Sesiugoqele mbukelo omuhle webonana streaming umsebenzi ekade ke sihlangane ngawo lapha njengoba kuyisonto elihle la enkabeni edolobha la seThekwini la eduze kwami ke nginobaba ke umsweli baba umsweli asithokoze ukuba nawe sikubingelele futhi la kuyibonana streaming umsebenzi wonke ekade uzokwethulwa njengoba kuyiholiday namhlanje izethulo zonke eziwe ezindlebeni zabantu ababekhona ubona ngathi umcimbi uhambe kanjani. No, sibonge kakhulu. Sibingelele ngibabukele emakhaya. Umsebenzi u16 June namhlanje. Uqondaniswe kahle nokuthi sigubha usuku lwentsha. Inkampani ke zithuliwe nama project onke akhona. Esikubonga kakhulu ukuthi abantu baphume ngobuningi bazozwakalisa ama ideas abo nezimvo zabo ngokwembono yenkosi yaseBhleni kusukela kuBombela wathi Thabathi Gejulimi. Namhlanje besingaphansi kwaleyo theme. Seze enkosini ilanga seza kwinyanga izolo namhlanje sezothingweni namhlanje sisonyazini olukhuluma ukuthi sizenzele izinto zethu manje ke lenkomfa ithathe isombululo sokuthi lokho esikukhulumela kuzohamba kuye eBhleni nazo zonke inhlaka zebandla sidingide manje lo msebenzi ngoba ungowethu sonke simuve sonke siye phambili ukuphela ukuhlupheka kubantu bakithi sibeke isenti phezulu kwesenti sakha ama-bank mhlambe sofisakha ama-mall njengoba inkosi yashatha kwakhiwa ama-mall kwenziwe zonke izinto akekho umuntu ongakwenza ngaphandle kwethu ithini okumele sikwenze Nongalo ngiyazi ukuthi ke kuthulwe izinto ezibalulekile la cishe singagcina lokho sizikwazi ukuthi siphinda phinda asivele sibonge ngesikhathi sakho sisho ukuthi ke konke kade kuthulwa lapha njoba akugcinile ngicabanga ukuthi kuyokhonzelwa nokunye enkosini kuqhutshekwe nezinto ezinhle sibonge baba nokusiphathela kahle umcimbi obunamhlanje ngesikhathi sakho kuyibonana streaming sibonge kakhulu nokubonana na wonke ama media houses abekhona nabasemakhaya siyabonga Baba Msweli kade sikhuluma naye njengoba sikhona la enkabeni edolobha laseThekwini okuyena ke ekade ke siphathele ke lolu hlelo la namhlanje mina ke ngumntwana ukandakanda ongahlehla umfulo ongashi ngibika ngisezindabeni zokusakaza kuyibonana streaming eThekwini.